Ayikho nami into engayenza cause Kuyaphoqa ukuthi uqhubeke naye? Exactly. Kuyaphoqa? Yes. Kuphoqa kanjani? Ngijole naye ungiphethe Isona ukuthi kahle ayikho into wrong engisayibonile yenza wrong. Angaze ngize ngibone nanokuthi unomuntu ajola naye. So angazi ukuthi sifike kanjani la. Manje isona ukuthi umithelile sekumele manje niqhubeke kube akusona isono angithi uyena wa-operation usiphe yabo nje manje ngiyasho ngijoyina 3 years back ngijoyina nami manje sisajola manje pho wena uvumela ukuthi niqhubeke naye because yabo mina mhlambe okay ngokwami bengakuvumela ukuthi mhlambe ungathi mhlambe masutetile yabo into yenu izophela mhlambe ingane ngiyakhethe wena nje na phela ngeke ngikwazi ungakhetha usiphe umuntu wami sithiwa kude naye awukwazi utshela ontshelayo njengamanje umithele ujoyina isukela last year njengamanje umithi wamvulele wamitha into right leyo kuhle lokho Ngiyanibingelela lana kababukeli beBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So njengoba sine guest today it means ikhona lento entsha aseyinotisile kwi-relationship yakhe nophesini wakhe angayithandisisi kodwa kuzochazela kabanzi ukuthi why era khaya namhlanje. So ke asike sizwe singabe usiphathele ini sabona kunjani? Yebo sisabona njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila njani. Uma bani ubuya kuphi? Igama ngithandeka ngwami ngokuhlala ngihlala le Mtuba indawo ngicabanga mhlawumbe kuka Somkhele indawo engihlala kuyona. Okay. Ngikhulela khona? Ya ukukhula ngikhulela eMpangeni kodwa sekuhamba isikhathi ngahamba ngokuhlala eMtuba yebo. Alright. Cela sivele hlala phezulu kodaba ungichazele ukuthi wena nomuntu wakho nahlangana ngimuphi unyaka ngihlangana endaweni ekanjani? Mina nomuntu wami okay igama lakhe mhlawumbe ngiyamchaza uSiphesihle wakaZulu. Okay. Ukuhlangana kwami naye sahlangana nje ngisadala nje futhi ngangisesikoleni. High school? Yeah, high school. Okay. Yeah. Ukuhlangana naye so yabo lokhu nje kokushela kwengane so kwasho ukuthi nami ngathatheka ke so ngamthanda. Ngikuthanda ngami sesine 3 years manje sijolo njengamanje so sekho into yethu kusahamba kahle. Ubephatha kanjani i-relationship isandaqala? Kusaqala nje hawo bekuqhubeka kahle bekumnandi kuphileka naye. So but manje khona ukushintsha okukhona kuningi futhi kushintshile. Mhlawumbe uzothama kade ufika empilweni yakhe ube naye usiso abathana naye ngalesi sikhathi. Yeah. Noma kuthiwa bekusekunganeni but ube khona yini? Ube khona bejola naye kodwa khambeni kwesikhathi waphuma kuyena because wayethi uzama kuba serious yena ngokwakhe wasusefuna ukubona kuba nomuntu oyedwa empilweni so waphuma ke ngasala naye mina. Wena bowusengo ngalesi sikhathi? Mina ke inhlanhla ukuthi wabo wangifica vele ngingakaphi ngingakavuli kahle amehlo so ngangisaqala ngibe ngiqala nje ukujola naye. Okay. Abazali bamathi? Ngeke ngithwazwe abazali kodwa waziwa usisi bami abadala basekhaya. Bamamukela kahle. Phela. Ekhaya lakhe la ezalwa khona uke wakuhlanganisa nabantu bakhona mhlawumbe usisi bakhe naye noma ubhuti bakhe noma mhlawumbe umzali. Engibaziyo kwakusisi bakhe nakhona sasihambile nje for i-date so wabamema sahamba nabo ke. Okay. So ke uzimisele ngempela ukuhlala naye ubhuti? Yeah, ngizimisele ngoba khona ukumthanda ngiyamthanda and yabo ukubona kwami it seems like userious and yabo mina ngokwami ngiyacabanga ukuthi ngisettle down naye. Utholani ke noma mhlambe ngathi usoleni yini ekubekela ekhaya namhlanje and ungichazele futhi nakabanzi ukuthi inamba yasisi njengoba usinikeze yona uyithole kanjani nanokuthi uke wakhuluma yini naye ungakafila ekhaya. Okay, ngoba ngilana ngize nje ngoba ngisanda ukufind out nakhona ngitholile nje ngapheli. Mhlambe I think it was last year because into nje yabo esiqhuba unyaka bana lo muntu wakho omusha engimsola naye. Okay. Yeah, last year yabo nje ushintshile kahle usebenza eBayside Spa. Okay. Usebenza khona. So last year qalile kwashintsha endlini bekade buya ngo6. So isikhathi sakhe sokubuya kwaqala kwaba yabo i-latest yakhe kwaku8:08 uzikoshawuna kanje. So yabo nami ngaqala ngabo ngayibuza ukuthi hawu kwenzakalani manje yabo mengimbuza ethi yabo ube neclient elifike late so bekumele aqhubeke aza kuqedile nalelo client lelo. So into engilethela nayo ukuthi ke ngike ngagotshuwa ifoni yakhe. Okay. So isikhathi engasithola wayeseshaweni igeza. Ngathi ifoni ngangena kwigallery
Mangingena kwigalari so ngafica nje yabo kunentombazane nje like vela isikhathi esiningi yabo ihlezi vele kwama-videos because bayawenza ama-video ngoba nami bengikade ngisebenza naye kwasho ukuthi sengiyamitha ngayo kwi-maternity leave. Oh, unomntwana naye? Yeah, Ungakanani? umntwana una 4 months manje. Oh, okay. So yabo ekusoleni kwami so into engayenza ifoni ngangena kwa-WhatsApp ngathatha ama-screenshots ngayisendela mina ngase ngawadeleta kuyena. Okay. So kuqhubeke futhi yabo mangithi ngiyalinda ngibona ukuthi uyaqhubeka le nto leyo uyayenza kuyaqhubeka kuyahamba. So I decided ukuthi ngimbuze. Mengimbuza angitshela ukuthi hayi ngoba kukhona into eyenzakalayo leli iclient lakhe or mayelichaza uthi enabo usuke kade ephuma kwi-gym yabo manje usuke ekhathele ugeli. So uhleze efika lapha kwispa sabo kusho kube ukuthi uthola yena e-free bese-ke emasajoyeni. So nami-ke ngihlezi ngibuza ukuthi hawu kanjani because njengamanje into eyenzeka njalo kuhlezi kuwuyena nje osuke nokuthi njani. So mengimbuza-ke vele ethi hawu yabo leyo nto leyo akumele ngabe ngiyayibuza ngoba usuke esemsebenzini yena. So ngidlade ukuthi ngithule. Mengithula-ke then the other day ngathatha inamba yageli nje ngayiseva kwifoni yami namavidiyo ngakuthatha ngakuseva. So into engisolisayo ukuthi ngiyacabanga ukuthi bajana because mangingena ku-WhatsApp ngabona ukuthi no yabo khona nje into awful abantu labathandana iy'thombe abasendelana zona so ngabona lapho. So akhetha ukuthula ngoba mengimbuza vele ethi akusinto ngabe ngiyambuza yena ngisuke esemsebenzini. Mayethi ugeli-ke mina vele angiyindawo. Uzama nje uku-understand ukuthi ngikhona angiyindawo. Angazi ngaba into kanjani ngoba mina ngokwami ngiyamthanda impela ukumthanda futhi angiziboni ngihlukana naye. Sengabakena ukuthi yena ucabanga kanjani mekuthi uthanda abantu ukhetha abantu sengabakena. Ngithi vele ngimlanda khona uzokwazi ukuthi ukhulumisane naye because uvumile ukuthi afike but akazi ukuthi wena obhalile kwi-show so ngiyacela uvele ngimlande. Alright, sizoleka inkinga. Ngiyacela lana. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So udadewethu ngala uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona. Kodwa-ke asike size ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo kunjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Ngiyafa makhazi. Cela ngiphe ijezi tu ngiyagodola. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo sakho nendawo owakhulela kuyona. Igama uZamile ngwamgenge ngisuke Empangeni. Okay. Ngwamgenge. Mgenge. Yes. Uba nomgenge? Onodungandaba omlondo. Oh, okay. Uthe ubuye kuphi? Empangeni. Empangeni, ukhulele Empangeni? Yes. All right. So uzelini la eThekwini? Ngize last year. Ngokomsebenzi, mhlawumbe nesikole? Yeah, ngokumsebenzi. All right. Uyamazi sise engihlelana la? No, angimazi. Oh. Mawuzokuthiwa igama lohlelo obizelwe kulona lithi umfunani umntwana and then jikijiki khona usisi ongamazi kufika nemqondo nakho. Nami ngiyaxwayeka ngisho ukuthi kwenzakalani la. Awazi ukuthi ithini into. So ngiyacela umuphi isikhathi umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ngiyacela ukukhulumisana naye. Igama ngithe uZamile Mgenge bengaphosisi. Yes. Sisi wami okay ukufika kwami la ngoba bethi ngikhonzile kusekuqaleni ngifike nje yabo ngize ngifuna kahle kahle ungicabusele kabanzi because nginomuntu la uSiphesihle Zulu ngiyacabanga uyamazi. Siphesihle Zulu osebenza eBayside Spa. Oh yeah, ngiyamazi. Yeah, usebenza naye noma Ngisebenza naye mina ngi-gymist. Usukuze ngokuzomasaja kuphela. Yebo. Oh, sisi wami lana ngine issue so yabo nje sekuphele I think it's from last year. Ya ngiyabo since yabo eshintshile yabo izinto azenzayo kuyakhombisa ukuthi usenomuntu omusha and yabo ngokucinga kwami ngo-investigate kwami yeah because when ngiyange good so ngathola ukuthi yabo kunomuntu asejola naye and lo muntu lo uhleze embonela lapha eSpa because uhleze emassage and sisi wami kuvela wena kakhulu yabo like mengibheka yabo ngithola ukuthi wena and yena inkinga ukuthi yena mengimbuza yabo akafuni ukukhuluma ngayo le nto leyo so ngilana ngoba mhlambe benginethemba ukuthi wena ungangicabusela kabanzi ukuthi kuqhubeka kanjani phakathi kwakho naye.
Yena mambuza uthini? Ngoba ngishilo mina mengimbuza ngokwami ave engathanda ukukhuluma ngalo vele because mengimbuza mina uvele ethi yabo akusinto engambuza because usuke esemsebenzini yabo. Kodwa yabo manje ngiyabona ukuthi ngathi kwenzeka kakhulu kuyadlulela. Okay, since wena kuphendula ngale ndlela kuphendula ngayo, yini eholela ukuthi mhlawumbe uzosola ukuthi mhlawumbe khona sikwenzayo naye? Kuthi ngenye day ngake ngangena ku-conversation yenu yaku-WhatsApp yabo. So ngabona ukuthi yabo labantu laba noma ngathini vele bayajola yabo. Right. Okay, mina noSiphe siyajola mhlawumbe sinonyaka sijola naye. Unyaka nohafu nakhona sahlangana eSpa eBayside nje ubusho ukuthi usebenza khona. Because ngangijwayele ukufika lapha mengiqeda ukuyojima, ngifike laphana kube ukuthi uyena ongijwayele ukuthi ngi-assist uyena yabo. Then one thing led to another, then sagcina sesila esikhona nje manje. Okay, imabo manje pho wena nje kuhlezi nje kuquku yabo like eqondene ukuthi wena uhlezi nje omasaja uyena njalo ngaso sonke isikhathi akazi kwenzeka komunye umuntu. Kwaqondana until exchange ama numbers. Kodwa khona yabo khona la kufika khona ningasekho khona eSpa khona phakathi ususendlini yakho because ngiyabona ukuthi yabo nje kwama video oqala nisuke nikhona la sebenza khona but lokho kunye yabo I think mhlambe ngane mhlala imqasho nomhlala ke kodwa kuyabonakala ukuthi akukhona la sebenza khona. Njoba ngisho ufika ukuthi kanjani lapho ke siqale eSpa since bekuyena umuntu ojwayele ungimasaja since ngiphuma ejimini ngikhathele. Then exchange ama numbers and then one thing led to another. Njoba ngitshela ukuthi siyajola ke. Sina 1 year sijola. Hayi okay so manje into yena iqhubeka kanjani manje nikephi wena yini ekwenza ukuthi ungene kumuntu because nawe nje uSiphe uyambona ukuthi undoda nje endala for sure vele unomuntu ngiyathemba nawe futhi unaye umuntu wakho. Yeah, phela bengibona sisanda nakujola ukuthi unawo umuntu ajola naye but ke izinto uzaya kwenye level nami bengi-expectile ukuthi izogcina zikuwe kuleyo level. Sikhuluma nje manje ngimithi na 3 months I'm pregnant. I think futhi ukuthi ingane yakhe. 3 months? Yes. Are you aware ukuthi okay mina ngikutshela mina ngine ngane na and ina 4 months ingane Ngitshela ngalokho. Awukwazi lokho wena? No angikwazi. Yeah. Manje ethini into usazibona uqhubeka naye since vele kuza ilunga lomndeni elisha? Yeah, kuyaphoqa. Ayikho namuntu engayenza because sengidevelop uqhubeke naye. Exactly. Kuyaphoqa? Yes. Kuphoqa kanjani? Ngijole naye ungiphethe kahle ayikho into wrong engisayibonile yenza wrong. Angaze ngize ngibone nanokuthi unomuntu ajola naye. So angazi ukuthi sifike kanjani la. Manje sona ukuthi umithelile sekumele manje niqhubeke kube akusona isono angithi uyena wa-operation uSiphe yabonja manje ngiyasho ngijoyina 3 years back ngijoyina namanje sisajola manje pho wena uvumela ukuthi niqhubeke naye because yabo mina mhlambe okay ngokwami bengakuvumela ukuthi mhlambe ungathi mhlambe masutetile yabo into yenu izophela mhlambe ingane ngiyakhethe wena nje na phela ngeke ngikwazi ungakhetha uSiphe umuntu wami sithiwa kude naye awukwazi utshela ontshelayo njengamanje umithele ujoyina isukela last year njengamanje umithi wamvulele wamithi into yathi leyo kuhle lokho yeah phela manje okay siyeke lokho wena ngoba uthe unomuntu kumuntu yakho leyo nto leyo izofika kanjani wena mubuka nje lokho nje umuntu wakho uzokujabulela yabo uma sikhuluma ngibona indlela esespendele ngayo isikhathi noSiphe indlela sengimazi ngayo kwayena lo muntu esengithandana naye I think ama feelings akhe nje awasekho ngale indlela esenginawo for uSiphe futhi okwasiphe sekuwest coast sesinganomuntu hayi kodwa ngasunenkinga kakhulu unenkinga nje enkulu no mama lento ikanje uSiphe azaze ngitshela ukuthi unomuntu ajola naye azaze ngitshele njengamanje ngiyaxakeka ukuthi kwenzakalani la nami ngisho okay mina ngiyakutshela ngijoyina uSiphe yabo nje manje unyaka wesithathu lo siqhubeka ngicabanga uyathanda ingane naye ayibona ke mina loya uforever wami loya usavathathana wami la ngisho ngathiwa kiwaphi nje kusakufela ekutheni khona ilunga lomndeni lifika elisha umisisile kodwa mina nayahlukana othi nizo understand phela kunankinga mina akukhona as long as usazokufihla njengoba bekufihlile kimi yabo lokho akukhona ukuthi mina ngizobe understand ukuthi wena ufike ngoba nakho yabo like kodwa phela ngiyabo ngi-understand kade ungazi ukuthi ngikhona kodwa nje manje phela understand unyaka nohafu futhi isikhathi esingakanani okay vele isikhathi but akusona isikhathi esithe ukuthi yabo like nje into yenu isangaphela nomnyeni kodwa futhi ke mekuthi wena ufuna iphele mina ngizoyenza ukuthi iphele why ngaphele yakho naye why kumele kuphela because mina naye sisuka kude phela vele njengamanje wena uthi usubona izinto ezistrange azenzayo sekuyiyedi nje manje asatreat njengokuqala okay vele ngiyavuma vele kushintshile but phela njengamanje yabo kule level esikuyona okay ngiyavuma nawe uyasho ukuthi umithithelile kodwa ngokwami bengabona kwinto ngcono mhlambe okay
Since unengane encane waye enganginaki kakhulu. Waye ubona manje ukuthi unengane encane mawusho. Angithi why pho ukuthi unafo cabanga kumele ngabe lo mfana lo usakunaka akunika isikhathi. Hayi ukuthi ubona lezi zinto ezibona nje manje ubona ngathi it's a strange and stuff. Should mhlawumbe wena oyinkinga yabo? Sesami kurong ukuthi uthi nginkinga kuyena ke kodwa phela ngeke phela akumele so kanjalo futhi angibona into kumele yabo wena ongilethe la ngicabanga ukuthi manje ngabe uyahlala njalo manje ngilethe wena la yes ngikulethela ukuthi uzongichazela ukuthi umuntu wami yindaba sengichazelile ke umuntu wakho siyajola sinonyaka nohafu sahlangana spa sinenga so si expecting ngani angazi le yakho ukuthi kanjani awukwazi phela ukuthi awukwazi ukuthi yamethi kanjani ngoba eyakhe nayo angene lapho mina awungene ngiyangena oh I guess it's awungene angithi uyayondla ingane uyitreat kahle yeah phela vele uyayondla because vele kuyimast ukuthi ayondla yabo so njengoba naleya amazoyendla aqhubeka ngitreat ngendlela ngitreat ngakho zaze angaze ngimbone enza izinto eziweird nje ezingaze zingilethe ukuthi ngize ngicabanga ukuthi mhlawumbe khona umuntu ajola naye akaze zanginikeze nje leyo nto leyo ukuthi ngize ngicabanga njalo so uzibona usazoqhubeka uhlala kubudlelwane exactly awindawo angiyindawo noma uzwile ukusikhuluma nawe kanjani ube right angisemfihlile bengaboni lutho I think usazoqhubeka ngitreat ngandlela ngitreat ngayo zingekho inkinga if kuyenzeka uyabona le video hayi kuba uyena ukuthi decide ukuthi kwenzakalani kodwa wena uyindawo angiyindawo mina alright usaqhubeka ufuna ukuhlala ngani hayi umuntu wami mina vele ngikwazi ukuthi uzogcinela kumina so wazanishobu noma usumuzo usikhuluma kanje still awindawo hayi mina ke nje vele ngoba vele imini omdala phela sesizobe understand awusho lutho lokho akwazi lapha umnelisi yabo oh akwazi phela ukuthi umuntu umnelisi phela vele yabo nawe yazi vele abafana bazohlezi benjalo abaya mhlawumbe ngabe ngeze umbambe after iviki ngeke umbambe after unyaka no half you can't say ukuthi nawulele yabo mhlawumbe wena wabona ukuthi nawe is it target wazi wakwazi ukumithela umvulelo wamithela yabo I understand awukwazi ukuthi understand sinonyana wafu sijola njamanje unyaka ngicane kakhulu ukuthi ukusho nesekakhulu ukuthi umithi ngicane unyaka ngicane kakhulu nje unyaka ukuthi usifuna mithi okhethayo lokho umfice ngonyaka nje akapheli ngisinyaka emgaqo wena umithi nje manje unengane uthi uyabona nje umuntu wakhe kudecide mina ntama kodwa ngikwazi ukuthi umfana uyophelela kimi njengoba ngitshanje ngamanje wabambe lawo makho wakhuluma ngathi nje khona izinto asezenzile wazosholeza kini like inhlawulo ihlawuliwe lo ngane amalobolo khona ukwenziwa bana mama yaba ngoba ngikubizele la ngikubizele khona ukuthi wazi ukuthi mina naye sikanjani futhi kube ukuthi ube aware ukuthi into yeni izophela noma nini why usho njalo ngoba ngiyazi mase ngizowenzana ngesikuningi engizokwenza yini leyo uzoyenza why kumele uyazi cause ngifuna ukwazi ukuthi yini ezokhipha kumele uyazi into ezowenza kodwa ngikwazi uba wengane yami kodwa yini engangikhipha yabona mothi babengane yakho ukuthi simfoneleni angafonelwa why imela fonelwa uthini cause nje manje mina kuhlelo so ngicela ukwazi ngawo ukuthi uyathanda ukuthi afonelwe noma mina ngokwami bengicabanga ukuthi singamfonela cause vele naye uzolokho ebeka into yalenga le cause ngeke hlale udabeni naye cause so uright ngakusho wena uyamsaba umuntu wakho angekho right vele ngikushoyo kwa 3 years like ngakushoyo yena vele kimi akuhlali kahle and akukho mnandi kodwa ke umuntu wami bengisangakhuluma naye silungisa izinto sibone sifikaphi mase nino about 2 yeah sesizoba 2 sikhuluma so uphoxeke kanganani mangabe khuluma kanjani yabona nje nanokuthi khona ilungelisha lomndeni elizayo yabo lokho nje ikhona okungithena off kakhulu because angifuni ukunqaba ngusiphe ngimthemba yabo like nje bengibona ukuthi uyisoulmate yami because but njengamanje ngoba umithisile phela vele ingane izohlezi khona empilweni yakhe so kumele yabo abexhumane no baby mama wakhe lo so baby mama uyena baby mama umuntu wakhe kanjani umuntu angomini umuntu wakhe ngiyakutshela nje lokho into yeni izophela noma yini ngiyakutshela why lokho uclaim angazi ukuthi wena umuntu straight and stuff yonke leyo nto leyo khulile ngisesami ngoba ngiyazi ukuthi imina vele straight imina uthanda watshelwa uyena ngoba bakuthathe ngoba vele ukwazile ukuba izithagethi nawe ngoba ukuthi izithagethi yanyana wafu hayibo unyaka sezingoba ngisho mncane unyaka uthanda ukuthi wena singabonje singakhulile ukuthi u-expectile 3 months wena mithi njalo lakho ke ngithi unyaka lento ongayenza futhi lapho unyaka niwodwa ukuthi sishema awusithandi mina nje ngikakusho lokho awusithandi wow yabo kusho wena lokho komadoda abantu uphambili kakhulu nongazana ukuthi ujolana nomuntu ucabanga okay phela vele wawungazi kodwa nje manje phela yabo kube lo muntu wakho lo mowusho ukuthana le ndlela
othi ukuthanda ngayo kwakumele ifika kimi ngitshena ukuthi unomuntu okanje kanje. Phela yabo lokho vele wayengekeze kusho ngoba phela vele bayakusho abanye nje abasazi ukuthi banabantu ababathandayo. Newaye ngibele umfake cause ngiyayo sikhuluma ngaye yedwa la musu kufaka abanye phela vele bazokusho bathena vele ngeke kusho ngoba yabo wayefuna ukuthi egcine ekuwinile njengoba okay wanguwina-ke akuyuze alalelayo akumithisi nje manje umithi manje kuhlangana naye ngonyaka nje owodwa so umithi uzoba nengane and uzitshela ukuthi lo muntu lo nizoyaye kude naye nifike yabo like nizophelela nje kude naye yini wena ayitshela ukuthi wena niya kude naye mina ngoba ngiyazi yazi ngabe ngeke besikhuluma umuntu oshadiwe lana umuntu otsheliwe kubo ukuthi sikhulumela phezulu kwenkomo njengamanje mina nawe siyafana asifani mama asifani iminyaka nje asifani nje bekuyuza bedlala ngawe iyona nto ehluke ngayo leyo abadlali ngicabanga wena abadlala ngawe owenza abadlala ngawe kanti uba uchithelayo la apparently angithi wena uno 3 years naye you know 1 year yini emenze wonke unyaka wonke enomuntu aserious ngaye ngoba ngishilo ukuthi nawe uyazi ukuthi abafana hlezi benganeliseki vele uzohleze efuna vele ikhwapha yabo eceleni umuntu yabo azothi makukuthi yabo xayekile abo athi kuyena yona nto etshena yona leyo ngiphetha ngokuthini ngicela ukwazi isiphetho kwenzakalani noba uthi uyavuma ukuthi ngithanda nomuntu wethu mina angifuni ukuvuma kodwa phela ngoba useshilo ukuthi bayajola vele expectile ngamukela ingane ayiyena leyo ngane nakhona mase itetiwe okay ngiyabona ngeke ngibe nenkinga ngokuthi ngihlale nengane ngoba uhlale nengane yami phela ayibo phela yabo usiphevele uze behlala nami nje manje uhlala nami kusho ukuthi ingane mawukuthi uzoyiletha kuyena ize behlala nami leyo ngane leyo but mawukuthi awufuni ingane yakho bayithatha mayethi yena ke ingane yakhe engeke izihlale nawo so uzongivumela usipheke ukuthi akahamba wobona ingane wena ungekho okay vele ingane eyakhe ngeke ngize nginqabe kuzomela ahambe yobona ingane yabo so wena ungekho mawukuthi anginankinga but mawukuthi kufika kude ayi ngizobona mina ukuthi kanjani ngoba ngishilo into yabo ngeke endawo kusukela manje ngiyabonga kakhulu ukuthi ufike ngiyabonga ukuthi usihloniphe ugcine ngokufika and ngiyabonga ukuthi ukhuluma iqiniso ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nomuntu wenu or should I say umuntu wakho nawe mhlambe umuntu wakho naye wakhe naye but ngiyabonga kakhulu ngiyacela ukuthi umkhululekise Maka lapha ekhaya kuyacace ngazuthi baba u2 bakho into eyodwa bayathandana nebhuti bebe wa2 and indaba ezinye eshokhaya ezokuthi usisi uMamgenge unolunge elisha lomndeni ezayo aqalekisa ukuthi una 3 months inal so ke angazi ukuthi bazoqhubeka benzeni ekhaba nesikhathi but ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe like ushare mina ngithanda kakhulu bye Is the Black Life TV